Kuyimanje siswami ama-ID yami angilazi ukuthi akephi. Khombisa ukuthi uthayithatha into zami hamba yokhipha imali. Awukwazi ungathi awuyazi ID yakho. Umuntu onjani ongazi Ikephi? Phela mina intshontsho obhuti wakho isigebengu ufuna ukuthatha umuzi wonke into kube yakhe. Ngathi uyakhohlwa phela wena ukuthi mina ngafika la endlini sekhiwe ngize ngiyohlala kule room engaphandle. Ngafika umfazi wakhe eshamashushu la. Uma wey'ngane zakho nomndeni wakhe. Hayi, ukungazoni kini mina kongangihlanganisa. Ukuba kekho la, ukuba kekho la ekhaya. Uma eqosha ingane yakini wena uyathola umuntu othandana naye. Ngiyakhuluma naye, ngiyakhuluma naye. Hayi, uma unganyama uzomenzani manje uhlangana naye. Ngifuna ukwenza lento engizokwenza yona nawe. Ngifuna unibhanqa. Usunenkinga nami Nenkinga. Yazini, okay-ke, yazini ngitshele mina ngoba ungimoshela isikhathi, iphi imali engane? Mina ngiyami imali. Iphi imali engane? Ngiyami imali. Ningayisebenza. Iphi imali engane mfethu? Ngazi ufuna ngithini. Mina ngiyami imali. Asetshenzwa yimina. Oh, ngibiza abameli. Ngiqosha wena ngihambe ngikuhlalisa lapha eWestville. Angithi awufuna ukukhuluma nami, ufuna ngibonise umuphi action engawuthatha ifona unginikeze lama answers engiwafunayo. Hayi imali ikhona imali. Hawu isikhona. Cha phela mengizothatha ifoni ngifone mengakwenza kube lula kutshengisa ukuthi wena umntwana. Yabo yonke lento uqaqi siswami lalela isidingo sokufona asikho. Isidingo sokufona ngisibona. Iphi imali? Ufuna ukwazi. Iphi imali engane? Ngiphinde ngikubingelele ngikwamukele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni Makasela. Niyazi ukuthi njalo kulolu hlelo sidinga indaba zabantu, ezinye ziyadabukisa, ezinye zasabisa, ezinye nesibhaxu, ezinye ezinokuthreatenisha, kuningi nje bafethu amawishiwishi, but ayikho into esoyenza fanele sikwenze nokubalekile ukuthi siqhamuke nesisombululo. Mesihluleka futhi nakhona sithatha udaba siliphushele kochwepheshe ilabo abakwazi ukusebenzisa knowledge yabo ne-education ne-qualification yabo ukuthi basize abantu abaseke bedinga usizo emphakathini. Anyways, ngokukhulu kuyithoba ngicela ubingelele uSisi ongibhalelile. Sawubona Sisi unjani? Ngiyaphila Sisi ninjani? Ngiyaphila. Ngicela bandla ubingelele umbukeli weBlack Life TV bese uyasho ukuthi uba wakabani Sibongo. Sanibonani-ke babukeli beBlack Life TV, amahle lo akakhuzwayo. So ngibhalele kwiBlack Life TV ngoba nginenkinga la nobhuti wami omdala. So uba wethu ushone 2020. So imali zakhe zasemsebenzini zaphuma ngo-2024. Okay. Ubhuti wami lo esilamana naye bengazi-ke because belokho ngitshela ukuthi saqiqa abameli sakhuluma indaba le yemali. So only to find out ngoba sengibona la endlini seqala izinto sezashintsha, imoto sithenga ngisho imoto ayifaka u-Uber iroom yakhe njengoba nje kusangaka nje une-aircon. Yabona bakama wengane yakhe ezuthi usehlala ekhaya ingane zakhe nje yonke into nje simhambela kahle. Uma ngimbuza mina ulokhu ethi hayi cha yena usalokhu eqiqa abameli. So-ke umngane wami omunye kwazi wangi-advise ukuthi azi ukuthini ingcono ubhalele abantu baka-Black Life TV ukuze bezokwazi ukukusiza ukwazi ukuthola iqiniso ukuthi kahle kahle iy'mali zababakho kwenzakalani ngazo. Ngoba mina uma ngimbuza nje uhleze engilisa and useze wa-decide ukuthi uzongixosha le khaya. And angazi ukuthi uzongixoshelelani-ke because ayikho into esibangane yo mina naye. Kodwa uthi uyakhipha ekhaya? Ya uthi uyangikhipha ekhaya because nakhona endlini bese ngasahlala endlini kune-room ngaphandle nje umkhukhu. Ngaze ngathi ukuthi ingcono ngihlale kona ngoba manje nginqena ukuthi mawengane yakhe asangikhulumisi naye uhleze nama kuningi sisami kuningi and nginengane ke mina leyo. Inamba ingane yakho? Ingane yami ina 2 years. Yo manje uhlala emkhukhwini nengane yakho uphuma kini endlini? Ngiphuma endlini yena ngizokwenza njani sisami ngoba phela mase bedakiwe benoma wengane zakhe bayangithreatenisha nje kuba kuningi. Noma wengane? Hawe mangaza ngamhalele. Ngiyamdinga ngifuna ukwazi ngempela usithatha isibindi esingaka songena emizini yabantu azafuna ukuphatha enze zonke lezo zinto. Sekuyikwakhe nje ngoba nabakubo bayafika nje ube mnandi nje sekuyikwakhe. So wena unazo ezinye ihlobo mhlawumbe u-anti omamkhulu omalume? Abasekho Nkosi yami, abasekho esidini lababa. Abasekho because ubaba wenza yonke into ekhaya. Kamana kodwa bakhona? Kama abakhona. Uyanqena ukumceba ubhuti khona noma uke wabamceba mhlawumbe bahluleka? Sayikhuluma lolo daba lolo kwama sathi uma sifika la ubhuti wabalwisa so bathi decide ukuthi ngcono bayiyeke. Uyi-steering ubhuti? Hayi. So ufisa thina ka-Black Life TV size ngani? Sizama ukukhuluma nobhuti noma zama ukuthola ukuthi imali yakhe yadliwa noma simstop ekuthenini ufuna nje exosha egcekeni kuphi kahle kahle noma sikwenze konke?
Ikuphi okusenhlizweni nakho kwakwenza ukuthi ninomngane wakho decide ukuthi yazi nasibabhalela Black Life bazokusiza kulolu daba? Siswami ngifuna ukuthi nikwenze konke ngoba ubaba nje before eshone washo ukuthi lo muzi lo i-family house awudayiseki. Yeah. Nami ngisho ukuthi nginayo lo uvo. You have a right ukuhlala kini, yes. Phinde ngithole ngeimali ukuthi kanti kwenzakalani. What happened? Ngoba understand nami ingane yami iyakhula namatoga awatholakali nami ngidinga ukuthi ingane yami ibe right. Isikole wena wenzani for now? Usaqhubeka esikoleni. Ngase ngathatha leyo gap year leyo. Gap year yani ave niyiphuthisela bafethu. Ngathi ngakubeka ekhanda uthi gap year nje umsangano owenza ukuthi ungakwazi ukuthi like uhlehlisa isikhathi sokuthi uphumelele. Because ngabe uqedile esikoleni lo 3 years noma 4 years ozowenza uyitholela i-degree yakho noma 7 depends ukuthi ufuna ukwenzani. But after that uyazi ukuthi usuyazi usuzwenzela into ube nezimali zakhe yabo. But lo gap uyamosha banami uyayidonsisa strong. Anyway, sandwa sami ubuka kumuntu ongathi unenhliziyo enhle, you're very kind. Even though incwadi yakho mikhombisa ukuthi kunzima and isitori sakho nje ubususichaza nasakusona isitori esilula udaba olula, but ngiyakubona ukuthi ulebe unesmile nje because I think indlela okhuliswe ngayo ukhuliswe kahle. Yeah. Ubaba kusame behleze kulela lokho ukuthi sihlezi sindawoni. Kuthi washintsha ke phike seshonile noma imali phela imali zamshintsha umuntu noma naye akekho. La noma akekho naye. Okay, azina senzeni kanje mnganami. Azama ukuthola ubhuti simuze ukuthi uzothini methatha lo daba kodwa azamile ukumfonela ukuthi nje sicela ithimba ukuthi limsondeze eduzane. Phela ngasiza kodwa nje unamandla ubhuti. Unamandla okushayana. Unesandla nje. Yashayana. Ngifuna ukumbona ishaya mina. Anyways, ngibukele Black Life TV amahle achaza udaba lakhe and ngathi mengilibuka ngalibona lusense ngendlela esimangaliso. Can you imagine uyashona emhlabeni ushiya ingane yakhe encane? Ingane zakho rather emva lokho seziyaphikisana mhlawumbe akusekho ukuthula ekhaya mhlawumbe kuba khona umunye uthatha imali zomunye omunye uyayixosha ingane yakhe kubo egcikeni ngoba abantu besilisa banawo lo mkhubo kuba amavila bangafuni ukuthi bazakhele imizi yabo emgaqweni bafuna ukuthatha yona la bethi ibona bazovusa umuntu angabubalo wayiqalile wathini sithini istory mhlawumbe sidinga umuntu osikhalimisa ukuthi sithini vele istory sabantu besilisa ikhaya livusa kanjani. Uxosha bonke abantu abasekhaya mase kushona abazali kube umuzi wakho noma uhamba uvusa omunye umuzi usebenzisa isibongo sakini ukuze ikhaya livuke uzalise kube khona ingane ezoba isibongo sakho. I don't know aningikhalimiseni bafethu ngilost because kaningi abantu besilisa becabanga ukuthi uma sekushona abazali bona ase umuzi wami umuzi kababa imini indoda la ekhaya fanele ngihlala nje ingane zabantu bese ba stranded izohamba le ngane oyigibitela manje ngoba ifanele phela egcineni abe nendawo zohlala yona ephephile asaphephile ekhaya lakhe. Asimlandeni lo bhuti ngifuna ukuzwa kahle kuthi unamandla ke bafethu. Hada labosha. Welcome back mbukeli we Black Life TV kwisiqephu sesithi inkinga zomndeni with myself Mlangeni uMagasela. Mesibhalelo amahle la udaba libeke eThebeni sase salihlaziya sabona kuphoqelekile ukuthi sizama ukuthola ubhuti omdala sinayeke la eceleni kwami. Ngicela ukuthatha lethuba okukhulu kuyithoba. Sawubona bhuti njani? Ngiyaphila siswami njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele umbukeli we Black Life TV usho ukuthi ubawa kaba. Sanibona ababukeli be Black Life TV igama uThabiso wakakhuzwa isibongo. Okay. Bhuti wami usisi wakho lo sibhalelile khona afuna ukuthi akubeke la eThebeni and then sidiscuss. Ngiyazi ukuthi angeni ingxenye yomndeni kodwa ngiyafisa ukuthi kube khona isombululo kule nkinga enibhekene nayo. Ngicela umuphi indlebe. Amahle mtshele kubhuti ukuthi inkinga. Thabiso njengoba wazi ke nawe ukuthi wena noma wayengane yakho nyangulwisa lekhaya futhi ngihlezi ngikubuza indaba zeimali zababo ukuthi zishona. Hayi umeke Cha uthi sikilalela mina ngithi. Wena musungijwayela kabi. Thabiso. Wena musungijwayela kabi. Thabiso. Sizoma umancane. Ngimile ngifuna kume nawe. Ngizicela umlalela angithi ngisacela. Isekhaya la. Isekhaya la. Unani kini? Wena musungijwayela kabi. Kunani kini? Wena musungijwayela kabi izinto ezenzeka endlini wena uzoyithatha uzoyiletha la. Ingakubhizi nalabangani bakho bamakhamera la bazongishutha la. Thabisa ngithi sakhuluma lokhu sasabiza meeting. Usungijwayela kabi. Thabiso sakhuluma lokhu kwabiza meeting ayikho into osayenzile wena. Canga ukuthi kumnandi ukuthi ngihlala nengane emkhukhini onethwayo. Wena uzohamba la ekhaya. Nginikeze imazi zababa ke ngihambe. Wena imazi zababa wakho. Imazi zababa ngihambe. Imazi zababa wakho ziphi zona? Imazi zababa sephi imazi zababa namanje salokhu ukhuluma indaba zamameli.
Wena musungijoyela. Nginikeze imali zababa kumfuna Abameli bani? Abameli bakho bayangiziba kumele ngenze njani? Sabe subaba wathi futhi lo muzi lo i-family house ubhaliwe awudayise nami nginayo ishare Manje uma ku-family house kumele ukwenza kanjani? Nami nginayo ishare kulo muzi nami nginalizwi kulo muzi. Unalizwi kulo muzi nje okudlula ba imini umfana la ekhaya. Uqala ulaleli wena. Uqala ulaleli. Ngikhuluma ngayo ke. Wena musungijoyela kabi. Into sengizoyenza manje ngizokukhipha la ekhaya wangempela. Uzomkhipha kanjani? Ngizomkhipha kanjani? Ngizomkhipha ngomnyango nempahla zakhe ngibize iveni. Awukwazi phela. Awuzame mfethu ngifuna umngani wakho niyazana lalela la yazini wena mfana ungangijwayeli kabi mina ungangikhombi ngomuntu angiyeni intanga wakho oqala yes ukuthi kini bakunikeza ipower uma wakho akunikeza wathini wathi ungabahlonipha abantu abadala angifundiswanga kanjalo ufundiswe kanjalo ukhomba ba wena nina ningihloniphi ngani ngithi mina ukhomba ba sengizongishutha sengizongitshela ngezimali siyakushutha yakwazi ukushutha yini uyazazi imali wena uthi yini imali wena uma ungibuka nje njengoba ngimdala nje angizazi imali wena uzazi kangcono hayibo wena ukahle lalela la silale sikhona indaba uxoxa inganakini la siswami yabo lo uyajwayela akalaleli lo wena uyalalela ngiyalalela mina okay lo akalaleli lo ngokwenzani kwakhe lo uhamba ubusuku nemini lo ngentombazane la icekeni ahlale kanjani noma nihleli nomfazi wakho angithi wena usunomfazi kancane ngisakhuluma ngihlezi ngimkhuza manje usenenye ingane yesibili cha siswami wena unengane eyodwa cha anginayo ingane eyodwa manje kusho ukuthini lokho kusho ukuthi mxoxe wena uhlale nentombi yakho wena umlobolile lo muntu wena lo muntu ohleli naye umlobolile wena ngizokulalela kanjani uzomlobola nini uzomlobola ngani iphi imali engane ngaziphi imali shothi imali zami lezolobola ngazo imali zakho shothi imali zami lezolobola thabe sophela ukwazi wena ungibhedeli wena hayi ungathi ngihambile eCape Town ngihambe nomsebenzi ucathi le mali imali yababa imali zababa wena uthenga imoto wena indlu yalungiswa wena mina nengane ngihlala thabe sokwazi phela manje isalinde imali zababa ubaba washona nini sabe sifuna ungixoxa nginikeze imali zababa lo muzi sudayise lo muzi sudayise lo muzi khona phela nami ngizothola ishare yami yomuzi khona nami ngizothola ishare yami yomuzi akasekho sokusele mina ngithi ubaba wakhe angithi naye mina umuzi wakho kodwa mina manje uma umfana ukwazi ukuthenga umuzi wakho wena uthatha umuzi kababa wakho bese uxoxa sisibaba umuzi wami nami ifalami yabona nje bengayiphethe kahle ingane yakini ingoba ibona kuwena nawe le ntombazane ohleli nayo kubo kuthiwa yiphethe kahle ihleli nomfana engashadile uma wengane zami naye kuma wengane zomfana nje kanti uma wengane zenkukhu yini hayi kodwa phela usanobhuti omdala mela mhloniphe lo wakezwe yena uma wengane akana yena uma wengane yakhe akana ubhuti futhi umngane wakho ningijoyela kabi nonke la mina nje mfana wami ngangitshela ukuthi kujwayela kabi ukuqala into izihlalo ngamakamera yonke zama manje enza manje fast iphize phele yonke enza manje ngoba nakho uneproof ukuthi basukela abantu njalo yona into enibizela ukuthi bazobona abantu mina ngimali zomndeni lalela phezulu vela uzidlini awuzi akusikhoni kwakho akusikhoni kwakho kwakhe kini uyakhula yini ekhanda amandla baba lawo hayibo wasinandaba nomdali ikini ikwakho yini angikwahleni umuntu ngazazi ngifuna ukuzothinda kumina kufanele ngihambele okay ngisho sikuhambela asizohamba nini musu ungitshelile ukuthi imali engane imali engane indaba lo kanje ngemali uzoyenzani imali hayibo wena uzoyenzani ufuna ukufunda waqeda nje esikoleni hayibo kanti wena uqeda umatric usuqedile wena esikoleni mina sengiqedile esikoleni oh yena ke usafuna ngevarsity akwazi ngayivarsity ngobani hayi uyahlanya wena ekhanda futhi uyaduma okwesibili lento yakho lobukhomba usisi wakho umshaya la uDoji lo nawe uyajwayela nawe ulaleli futhi uzohamba lo la ekhaya mawuhamba la nihamba naye futhi so mina ngicabanga ukuzohamba wena ngicabanga usala mina la kini ngiyephi mina uzoyibona ke afuna ukubuka leyo movie ngeke ukuze kwenzeke sobona phela ngithi ngifuna ukuprovela mina ngavuka ukukhuzwa emathuneni lokho ngeke kuze mina ngifuna ukuprovela ithi ngeke kwenzeke ukuthi engeke kwenzeke okay sitshele ngemali ke mfethu angizinto uzokhuluma nawe la nginasikhathi sokukhuluma nawe mina imali ikhona imali iphi ikhona eyengane ingane isi over 18 ayithi usho njalo amahle kufanele ngabe usuyayithola imali yakho kodwa imali awuyitholi muhamba kuthiwa yikho imali yakho iphi imali engane yakhisho ba kuyimanje siswami mama ID yami angilazi ukuthi akephi khombisa ukuthi ayithatha into zami hamba yokhipha imali awukwazi ungathi awuyazi ID yakho umuntu onjani ongazi ikephi phela mina intshontshiwe ubhuti wakho isigebengu ufuna ukuthatha umuzi wonke into kube yakhe ngathi uyakhohlwa phela wena ukuthi mina ngafika la endlini sekhiwe ngize ngiyohlala kule room engaphandle ngafika umfazi wakhe eshamashushu la uma weyingane zakho nomndeni wakhe hayi ukungazoni kini mina ngongangihlanganisa ukuba ke khona ekhaya uma eqosha ingane yakini wena uyathola umuntu othanana naye ngiyakhuluma naye ngane yakho lo hayi uma unganyama uzomenzani manje uhlangana naye ufuna ukwenza lento engizokwenza yona nawe
Ngifuna unibhanqa. Usunenkinga nami Lusis. Nenkinga vele. Ninenkinga nami. Yazini okay ke yazini ngeke ngitshele mina ngoba ungimoshela isikhathi iphi imali engane? Mina ngiyami imali. Iphi imali engane? Ngiyami imali. Ningayisebenza. Iphi imali engane mfethu? Ngazi ufuna ngithini. Mina ngiyami imali. Asetshenzwa yimina. Oh ngibiza abameli. Ngiqosha wena ngihambe ngikuhlalisa lapha eWestville. Angithi awufuna ukukhuluma nami, ufuna ngibonise umuphi action engawuthatha if wena unginikeze lama answers engiwafunayo. Hayi imali khona imali. Awu isikhona. Cha phela mengizothatha ifoni ngifone mengakwenza kube lula kutshengisa ukuthi wena intwana. Yabo yonke lento usuqaqi Siswamlalela isidingo sokufona asikho. Isidingo sokufona ngisibona. Iphi imali? Ufuna ukwazi. Iphi imali engane? Khona imali. Isho phela ukuthi iphi mfethu ngimoshela isikhathi. Amahle siswami. Awusebusisi wakhe akusasenu lo. Usiswami phela. Oh qhubeka. Okay ngiyaxolisa. Wena sisingathi unenkinga nami. Oh mina ngifuna ungimoshela isikhathi. Cela wenze lento ofanele uyenze. Mntasi. Imali ikhona yazo mama. Ikhona imali. Iphi imali? Nginikezeke imali. Nginikeza imali. Musu ukuthi ikhona. Lalela amahle. Ungilalela imali ikhona. Nginikeze phela imali yabo abatho sisibehamba imali bisingenile kwi-account yami. Okay, lokho sokwenza cela ungilalele. Bathi behamba. Ngiyakuzwa amahle awunikeze ngicela ukuthi ukhulume. ukhulume. Kunenkani. Hayi awukahle qhubeka. Nawe unenkani usho ukuthi nifuzene. Lusis lo unenkinga nami. Amahle nokhuzwayo. Imali ikhona yazo. Imali ikhona uzoyithola imali. Nini? Yabo njengoba ubona nje ngilungisa la ekhaya ngenza zonke lezi zinto ubona sekushintshile sekukanje. Iyona imali ikhona. Eka amahle. Yebo eka amahle. Eyakho? Ayami ngayiqeda. Ususebenzisa amahle ngaphandle kwemvumo yakhe. Kodwa ikhona esakhona. Lo muntu lo Mina siswami ngihlala emkhukhini kodwa ulungisa ngemali yami endlini. Akakutsheli futhi. Akangitsheli. Kodwa mina ngihlala endlini econsayo. Amahle okay. Woza nazo mfethu because mina ngifuna ukulungisa manje. Ukuthi nawe uyabe nenkinga noma wengane zami. Okay imali ayihlanga noma yengane asinandaba noma yengane yakho. Ibhebi lakhe ayilethu. Sino amahle sifuna imali. Okay, amahle imali ikhona uzoyithola yazo. Iphi? Njengoba ngisachazile ngokulungisa la ekhaya ubona kunje. Imali ikhona. Bengithi ngizokutshela ukuthi manje nawe unenkani ukuhlaza. Ngakwakhela amakotishi ngale mali. Apha. Sisoma ngikhuluma nawe, ukhuluma nalo mama. Mina ngikhuluma nawe. Ngizokhulumela amahle nje usukhohliwe. Manje sengathi uhleli la ngoba uyathanda, uhleli ngobizwe ithini. Amahle namakotishi yazo. Ngakha amakotishi. Ngalesi sikhathi lesi ngise Cape Town ngithi ngithola umsebenzi. Kwakuyiyona le mali ngiyaxolisa yizo siswami. Ngahamba imali ngayidla nabo. Imali emakoti shipping. Phela bayarenta abantu. Iyona le nginix grocer iyona futhi lengithenga ngayo. Igrocer yabo uyaduma. Uxosha umuntu uthi umakhela amakotishi kodwa wena uyamxosha uza kahambe namasakana akhe kodwa ulungisa ngemali yakhe. Siswami nje into ezosiza la ubhuti lo akayinikeza imali yami noma sambe senkantolo. Yeah, period. Phela. Inkantolo No full stop. Inkantolo ingenaphi manje la? Ngisafuna ukuzwa lutho nje ephuma kwena mina. Ufuna ukubona ukuthi njengoba uthi wena uxosha amahle ninentombi yakho nizohlala kanjani la ngoba mina ngizomsiza amahle. Amahle ngifuna umtshengisa lo mfana ukuthi intwana kakhulu. Ngempela yini. Mncane amahle kodwa ukwazi ungangibizela ayikho into esafuna ukuyikhuluma la usebenzisa imali yami usebenzisa imali yami awungitsheli uzongitshela manje. Enkantolo yonke ezosisiza bhuti wami ayikho nje ingane zakho ngidlani ngidlani ubilalise emjondolo. Uyena uthanda uqhubana noma wengane yami. Akahambe phela uma wengane yakho mengazwani akanalo yini kubo. Uyahamba phinda buya vakasha. Yazini bafethu angisana isikhathi sokulala lo mfana ekubalekile ukuthi inkantolo sayidinga la umthetho sayudinga la lo mfana udla imali yomunye umntwana emva lokho uyidlakaza umntwana ukuthi kudliwa imali yakhe. Okwesibili umakhela amakotishi uyamxosha yonke into aseyikhulumile ayihlangani asivele simthathe simfile umthathe simkhombisa ukuthi ahlaniphile next yena nje uyintwana futhi yonke lento ayenzayo lo muzi wakho akhuzwayo uzobe ehleli lapha eWestville batshela khona ukuthi ushiya umuzi ngaphandle. Mina Mlangeni Magasela bafethu asivale lento asiphinde sibonane ku-episode elandelayo. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and share and comment. Musani ucabanga ukuthi imizi yasemakini yini? Imizi yabazali, it's a family house. So umuntu ohlala khona fanele nayo uyabelong lo. Musubona ukuthi unemali thatha umuzi imali uhamba umuzi wakho kude. I'm out. Anything else?
bathi ziyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunini uzama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi ukuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali ukuze uthole le khombo ke kulula kumele ukwenze faka iorder namhlanje ku 062 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka iorder noma ngabe kuphi magumba manomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.